Le ndoda ke la ifika iwumuntu oxabene noma wenganakhe balwa bagwebhana babekana isandla ke siyazi izithandani zihlezi zilwa othandweni into esiyaziyo sonke leso kodwa into ekhala ngayo ukuthi uma wengane unabafo abayizikhwaga bashayayo ngazi noma bayizinkabi noma ba ama owner futhi banawo no collection namaphoyisa ngazi noma abanye ba amaphoyisa bayacindezela manje bayamfuna hayi ke sonke siyaxabana namakhosikazi ethu noma bengani zethu hayi afuna ukuthi hayi ufuna into ukuthi ke athi kuzoqina kancane ke futhi yabo futhi imali wahlephula nge1000 ezabuya lethe imali ngimnike umuntu mina ahambe ngambhizi futhi kakhulu la ngoba ngihlezi ngibhizi ahambe nemithi ngithi ngiyangena ku TikTok sekudlula isikhathi futhi hayibo ngibona ungizwe nomuntu ukuthi ugodole bayabhikisha emaphoyiseni bese ngithi sengibona nezithombe ngithi ayingeke lo muntu ngiyamazi lo muntu usanda kufika la ekhaya ezoqina lo muntu lona hayibo istatement isangafani nalesafika sisho phela moya inyanga umbuzo umuntu imbuzo eminingi ngigijima ngitshele laba kantshanga senkandla la ngibabuze le story bangasazi ngibavezele izithombe ngithi lo muntu wakwafika la futhi usazobuya garage ngiyamazi mefika noma ngingekho nimbambe ngize ngifike ngoba lo muntu udlwengula izingane akashongo la kumina ukuthi wenza lento ngaba ngambamba semthani nangebala ngithe ngihambisa ingane ecrash ngafonelwa abakanongoma abahlala kulendlu le ukuthi nango kusekhona ingane ngayigeza ubuso ngayiphuthumisa ecrash ngaphuthuma sambiza nomfana wangoma sambiza ke ngagijima ngawutshena esitolo labasenkandla esitolo lapha ngibabikele ukuthi mefika kabanjwe ukuthi sekunjalo ke safona ke wayingona sekufika amaphoyisa umbhemi ngimgade naye wakanongoma ngamvusa ekseni egqoka utrunk kanje sebenza ebusuku security wehleli la lo mbhemi senzela ukuthi angeqi ngewindi ngoba even amaphoyisa ukhiye ngawafakela phasi kwesicapha ngimbhekile ngenze ukuthi angaphumi ngewindi nimvalela endlini simvalela endlini la yes efike ekseni ngafolwa ekseni ngafika ehleli lapha evrandini lapha ekseni ezongifuna ezifihle ngejacket kanti akazi futhi ukuthi uyafuna akanafoni waba akasenawo namafoni kahle ngiyamtshela wena ufuna kokhozini ufuna ko social media wena udlwengula izingane ucabanga ukuthi mina ngisazi le story ngisabambe lesesidala kanti mina sengisibambe ku social media story mina into engisiza kulomuntu ku social media ukuthi ngibone ukuthi lo muntu uyisigebengu ngangingazi kwayilonto hayi ngambamba kanjalo ke safona ke kanjalo ke ngagijima ngawasha esitolo basekunjalo ke ngabiza abantu ukuthi hayi bese kunjalo akabanjwe ke samgada lo mfana ke sambamba ngakhiya amaphoyisa ngavala ukhista futhi akavule ngale ngenza ukuthi angaphumi ngewindi kwami kwabaleka sisanga samthola yebo into enjalo kodwa nje wefike yena xabene noma wengane kanti uma wengane unabafowabo abayizikhwaga ezoqina la ekhaya eSogogo kanti umuntu ulala nezingane zesikole ngathi hayi ndoda ngikufihle mina udlwengula izingane mina uyisigebengu wena sengizwile emisakazweni nabo TikTok ukuthi wena uyafuna wena awushongo wena la kumina wena ukuthi wena kanti udlwengula izingane ngathi hayi ndoda hayi wena ngiyajele wena amandla usayindawo sambamba kanjalo kumbe kodwa kumina wefike njani exabene noma wengane unabafowabo abayizikhwaga abashaya ababulala abadubulayo futhi abacindezelayo nangamaphoyisa abanabo nabangana bamaphoyisa into enjalo ke ngesikhathi esengimbaqa ke ukuthi kanti wenza nje ngabe sengimemezela ke labo makhelwane ngawuziveza izithombe zakho ukuthi noma kuthiwa ngikho ngoba ngumuntu ohleze ebhizo kuyaphume niba kwenza sure ukuthi niyamgcina lo muntu ngize ngifike ningifonele ngobuya noma kuthiwa ngilaphi ngoba na ngesikhathi efika lana mina bengingekho ngihambisa ingane ecrash ngafona lo mfana kaNongoma oyisecurity oyisebenza ebusuku wesevele semazi ke na ngoba sasesimbonile vele sambamba kanjalo manje mangabe esebuye wesibili manje usezokwenzani mayesho uzonyusa amandla phela ukuthi ngeke ndoda insebenzo yakho yinzima kakhulu ngiyayibona iyangisebenzela ngicela ungenyusa amandla ke manje ngoba manje na amaphoyisa aseyangixina kakhulu nakhona ukuze ngikwazi uba ngihlaba umkhosi uba nahamba kanjalo manje mangabe esebuye wesibili manje usezokwenzani mayesho uzonyusa amandla phela ukuthi ngeke ndoda insebenzo yakho yinzima kakhulu ngiyayibona iyangisebenzela ngicela ungenyusa amandla ke manje ngoba manje na amaphoyisa aseyangixina kakhulu nakhona ukuze ngikwazi uba ngihlaba umkhosi uba nangu usekhona ngaphuma ngothenga ireza yokumgcaba ukuze ngikwazi ukuthi ngiphume ngifone futhi ngifone nabantu ngibiza abantu ngangiphume ngothenga ireza kahle umuntu abesemthemba wathi mina kuphela njengenyanga nabakuba kasabethembi ngoba nabo bayamdayisa
into enjalo. Uyasho ukuthi uphunyule esitoksini wabaleka. Uyasho ngiyambuza ukuthi ngizwa kuthiwa sokuphunyule nokuphunyula futhi. Yebo, yabona ke uyasho ukuthi uyaphunyula nokudutshula kwakhe izigaba zokudutshula uyazisho nokubanjwa futhi association konke uyakusho. Ngize ngithi uphuma ungena miyucu kanje sobanjwa nale rank association. Hayi ancome Nkosi yami amandla omuthi phela ngoba phela uma ubanjwe rank uyazi na ukuthi awusindi kuyaxoxa la ngithi kwaZulu ngeke uphunyule lenki yabona ke. Wesezonyusa amandla kahle kahle. Kumina ukuthi hayi ndothi insebenzo yakho yinhle kodwa ngikusa amandla. Yingakho nje ngisheshe ngamveza ukuthi ngeke ngenze into enjena bese futhi umuntu ngimfihle ngoba ngangingazi phela moya inyanga wazi ulethela abantu wena ongabaza ubuza into eziningi umuntu usho lonke ingakho umsebenzi ahambe. Namanje abantu esebefike la bangaphezulu kwa9 kusile kodwa futhi angibazi namagama abo. Ngiyabasiza bahamba abantu abagulayo abanjani bahambe. Enjalo. So ngathi angenza ukulungisa lo muntu ngiphinde ngimbambe ngoba wafika la. Ngizwa uthi uyawavuma wonke amacala akhe. Uyambuzana ukuthi into ukuthi wayenza into ukuthi wayenza. Lo muntu phela ayi manje sesimlibaza silinda amaphoyisa sifuna nganaki silo simbuza imibuzo. Lo muntu amacala akhe uyawavuma. Lo muntu futhi ngicela iningizimu Afrika iyazi ukuthi lo muntu akathunywanga. Akekho SGB emthumile, akho amaphoyisa amthumile lo muntu lo uyinswela boya. Kodwa okubuhlungu engibutholile ngalo muntu ngithola ukuthi bathathu kuba abantu abagula ngekhanda ekitchen labo. Manje eyangiphatha kabi lento ukuthi akekho umuntu ongadlungule ephindele lo muntu uyagula futhi lo muntu lo. Ungaludlungula nje uphindelela. Abafowethu akathunganga umuntu lo muntu uyinswela boya nje uyisona kahle. Uyisona kahle. Akathunganga umuntu ukuthi akadlungula izingane uzenzela yena. Futhi abantu bakubo iqinisekisile ukuthi abayithandi futhi lento ayenzayo kakhulu. Kwaxhumana nabo. Yes, abantu bakubo ngesikhathi esanefoni ngababuza ukuthi abantu bakubaphi ngabafoni ngababuza ngazi noma usisi noma ubani wathi akasiwe emaphoyiseni lo muntu lo. Yebo. Njoba khipha 1000 nje kwakuyileyo mali vele ozomsebenza ngayo. Uyekade ekoleta u4.5 esazowuletha abengasafuni nalo 4.5 angimazi noma ube uphethe noma ube ngawuphethe kodwa engwazi ngathi ube nentoha kade nalo. Yebo uyekade ekoleta u4.5 esewukhiphile 1000 ekoleta u4500 azo-eda bengasafune lutho lakhe. So ufika nje la ubengakaphunyuli labantu. Ubesaphunyule yonke indawo ufika nje zonke lezigameko phela aphunyula kuzona sengizibona social media. Sengisho ukuthi usebuya isibili manje angithi. Ubesebuya isibili ezonyusa izimendlela. Uphunyula wakhe kuphunyuliswa amandla engimfake wona. Ebaleke emakhaya ngaleso sikhathi. Ebaleke emakhaya ubengakezi kumina. Amandla engimfake wona ukuphunyula ngapha emaphoyiseni aphunyule ngapha aphunyule sedutshulwa futhi nangapha ngamahlandla edutshulwa. Yes. Ubesezonyusa izimendlela phela kumina. Ukuthi ngisuse manje ka grade R ungibeke ka grade yes. Mina ngazi ukuthi umuntu isigebengu ngiyawubonga kakhulu nje social media ngoba phela mawusebenza uyinyanga abantu lo babuza into eziningi usho lonto yakho umuntu ukudlula. Ubeka iside lakhe futhi elivuna yena. Sonke siyaxabana noma bengani zethu namakhosikazi ethu futhi siyathanda emzini enginabantu abanesibhaxu khona into esiyijwayeleleyo. Abantu ababili thiwa ingene indaba yabo into esuke isazolunga bangashayana babophane afike osimame sewucisha icala noma usisi sewucisha icala athi hayi sithando sami ngasithanda. Ngayi understand indaba yakhe. So ukufika kwakhe la kwasekuqaleni lani kade nazala ngaphambilini. Mangabe uyinyanga uyaduma. Abantu abafika lana mina ngibazi bayalelwa abantu ngokuhlukana umuntu umethi hayi ngiyalelwe umuntu othile angibekise ngasana nabe indaba yanto leyo mina ngishinge ngakho ngikusiza uhamba. Yes ngangiqala ukumbona angimazi negama lakhe nesibongo kumanje. Ngoba ngaba ngiyazithatha lento lezi engimfake zona ngento zami la angimazi negama lakhe nenamba abantu bakuphela ngayo inamba engifone ngayo ngathi igcina ngo629 angisave ke nenamba zabantu wakufona yena kade fone ngayo ethi esho ukuthi ubhacile bekufika amaphoyisa egcekeni kwakhona lezimtshena waphuma wabaleka kanjalo uzobuya njengoba ngitshela abantu ngoba weshile ukuthi uzobuya la zonyusa amandla inamba igcina ngo629. Yebo akekho umuntu wakubula phakathi akekho umuntu wakubo ngoba nalabo senkandla engababikela abangakubo bathi esinye isigodi inkandla enkulu ngoba kahle bese kunamasonto amabili simlindile sengimbikile kubantu nakomakhelwane ukuthi mefika lobuso lana na kanjani abanjwe lobuso senze